yini bazalwane? Ngalesikhathi useva khona izinto ezizoqeda injabulo. Khona izinto ezizoqeda injabulo ngesikhathi useva. Kodwa ukuthi ubuseva une happiness ungenayo joy uzoba senkingeni. Kunomehluko phakathi kwe-joy ne-happiness. I-happiness idependa kuma happenings. But i-joy ivela kumoya oyingcwele. He's pouring into your heart. Uzoseva ngisho izinto zibuhlungu, uzoseva unkosikazi wakhe esesibhedlela. Useve ezinga kwenzeke lutho. Ngoba useva unesithelo, hayi happiness. Tamoya ingcwele kunikeza i-joy. Khona ungakasho lapha emuva thana inikeza i-joy. Why does he tell us ngimali first ngiyincede ukuthula? Ngalesikhathi useva khulekela ukuthula, khulekela ini? Umzalwane oseva ngenakho ukuthula, umzalwane ogedlezelayo. Ungabe umzalwane oseva ngenakho ukuthula. Ukukhulekela ukuthula while you are serving. Umoya ingcwele uzokunikeza ukuthula. Thana umoya ingcwele unikeza ukuthula. Ukuthula hlukene igaba eziwu-3. Khona ukuthula noNkulunkulu, khona ukuthula kukaNkulunkulu, kube khona ukuthula okuphiwa uNkulunkulu. Ngiyangizwa bazalwane? Fanele ukhulekele lokuthula your state of mind. Uhamba kunokuthula, ungadiphendeli ukuthi uholile, ungadiphendeli ukuthi unemoto, ungadiphendeli ukuthi unomuzi, ungenalutho useva kunokuthula. And ukuthula ezinye zeyindlela umoya ingcwele akhuluma ngawo uma useva. Yini le uma useva ngayo ebandleni, you find peace when you are doing it. Awudingi nokuthi uzunqone. Yabona into yenza ube nokuthula, yenze. Yenze noma ushayela izandla noma ushayela izandla, yenze. Ngoba umoya ingcwele he also speak ngani bazalwane? Emva kokuthula yini umshumayeli? Nokubekezela. Nokwenze njani Nkosi yami? Ngaweshe amahle. uNkulunkulu anikho ukubekezela.